Kodwa isikhathi esingaka yini wena ekhombisayo ubuwena ukuthi usushintshile ngempela nami ezongenza ukuthi ngithembe ukuthi usushintshile. Angikholwa ukuthi amazwi azophelela mhlawumbe izenzo uma nginika ithuba ngoba amazwi ngokwawo awanele kodwa uma nginika ithuba ngethembisa ukuthi ngizokukhombisa ngezenzo zami. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo silibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ngihleli neguest yami la eceleni kwami, it means ukhona lo muntu especially enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo kodwa ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona ukuze kufinyelela la bexabana khona beze bekhetha ukuhlukana njengoba sila today ezefisa ukuthi baphinde bazame ukubuyelana futhi. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathelene. Sabona kunjani? Yebo. Alright. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo sakho. Ukhoza. Khoza. Yebo. Ubani Khoza wena? Uhlase ubunganda. Oh, okay. Yeah. So ubuya kuphi? Khulele kuphi? Ngikhulele eDavidson. Ngikhulele eDavidson but I'm from Bushbuckridge. Okay. Yeah, ngabobaba kuse Bushbuckridge. So but I grew up all my life at Davidson. Davidson kubama? Yeah, eDavidson ngaboma. So ukhulise umama kuphela. Yeah, ngikhuliswe umama most of the time. Mara ubaba naye bekakhona around. Ekuthanda futhi. Too much. Kuphatha kanjani ukuthi ukhuliswe uma kuphela? For me, it was a choice that was taken by my mom mostly, and I had no control. I was still a child, so there's nothing that I would have done by that. Okay. But I appreciated presence kababami throughout the whole journey. That's what I really appreciate about him. Okay. Awubuzanga izinto eziningi ukuthi kwenzakalana ukuze ugcine ukhulile sethe mama. I did, and I understood why. Okay. They had their own differences, and as you know, people sometimes grow out of love for each other, and the more nazana, the more ezinye izinto vele ngithola ukuthi into enje angithandi ngayo, into enje angithandi ngayo. And unfortunately, there are things that you can't change about people. Yes. And unfortunately, it was that situation with my parents. So mawukhula nje mhlambe nawe uzobusiseke ngabantwana ongafisa ukuthi kwenzakaleni. Bakhulile kuphi abantwana bakho? Indlela obubuka isimo senzeka ngakhona mawukhulisa umama kuphela. Yes, uyachaza ukuthi ubaba vele ube bakhona ngaleso sikhathi but no, always. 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 But ukuthi bengahlali ndawonye nawe khona la njengomntwana. As much as uchaza ukuthi uright ngalokho sharp but wena masukhulile waba nabantwana ungafisa ukuthi kwenzeke kanjani? Ungafisa ukuthi bakhuliswe wena noma mama wabo noba uthi noma ithini into? Yeah, my wish ukuthi abantwana bami bakhulile phambi kwami. Okay. No mamabo. My wish is to have kids with the same person. Okay. Not different kids outside. So that's my wish on my side. Okay. Obviously because of what I went through, part of what I went through also, because when your parents are distant from each other, the thing is, you don't know what the other partner has in store for you, and you don't know how they'll treat you at the end of the day. So so another thing was that I had to move with my mom wherever she had to go. Oh, okay. So that was the sad part. Okay. Yeah, in a way. So I'm not the only child. The other one, Siswa Momtala. Okay. Siswa Momtala was staying with my dad full time. Oh, okay. Kodwa benihlangana? Yeah, besihlangana almost every weekend. Okay. Yeah. Okay. So ngicela ungichazeleke la uhlangane khona no person wakho lo sofisa ukubuyelana naye manje. Bekumuphi unyaka? Nihlanganele kuphi? Nihlangana kanjani? Hayi lo qala ihleke. Hayi uthi neyigaxa phakathi. Izanazo. Sihlangane 2023. It was around February. Okay. Almost close to Valentine's Day. Ngiyazi bathi Valentine's Day umthola umuntu scam around those times. Wena Umtholo wami. Ngingamthanda. Okay. So we met around those times. I think if I remember well, sahlangana somewhere at Josie. Okay. She was going for shopping somewhere.
nami I was roaming around nje eJozi. Okay. I saw her. Wachazeka. Awumchazi lo muntu uyisleper noma ugcwele nje. No, Slim Slick Slender series. Okay. iPhone portable vibes. Ilothi mayimile kube lesikhala lapha indawo la. Yeah, uyabona ukuthi you know, Okay. it's petite. Usho kanjalo wena. Athi petite kuyabombeka, kuyabeke. So the time kade nihlangana ngaleso sikhathi. Waye khona yini mistress empilweni yakho noma wawu single? At that stage I was single. Wangithola Wabamba la ubizwa khona. Yeah. Ngifuna ukwazi. Bekutoha like tohe khona uyazi phela angeke uhlale phela ungatohi amathuba omsebenzi akhona. So yena wathini kuwena? Wathi single noma wathi ukhona umunye umjida anaye? So the reason I'm saying it was Feb. So the initial relationship started after Valentine's. Okay. I think usisi bayele bamgila. Oh, okay. Ugiliwe ngale yabo. And naye mara masihlangana, she was honest with me to tell me ukuthi there's someone in her life, but on my side obviously bengomuntu. So she had someone in her life, but Bamgila. yeah, bamgila usisi. So wena bongasabi yini ungena kubudlelwane nomuntu obuya la ebegilwa khona. Bongacabangi nje ukuthi noma kuthiwa ukhwehlele kawodwa, ukuthethisela ukuthi ukhwehlele kawodwa because esehlanganisa nezinto la abuya khona. I think because of ukchamega and the love that I had at that point. Okay. I think like lokho kile kwadlula engqondweni. I didn't think of that because for me I felt like it the good opportunity for me, for the guy who's a flop, and I felt like I had to step up on my side to try to be the best version of whatever she didn't get from him. Okay. Yeah. Bese nina babantwana? Nope. Bengazi ngikhuluma futhi ngento ecishiyele lapha. Well, selesazama ukukhuluma ngabantwana, but yeah, it was a topic ukuthi one of those nje ku pillow talk. Ngathanda ukuba nabantwana bayengakhi and stuff, yeah. So la uzalwa khona umama wakho uyamazi usisi? Ubemazile wamazanisa naye before? Mazele phone. Okay. Mazele phone on my side ekhaya like ugahlonipha too much, so it's kind of hard to awukwazi ukuvela usona ukhuluma nezinto kanjani. Yeah, amani nje ubeke ukuthi ngiyajola nomuntu unless this is someone omlethayo family to say lo muntu lona ngiyamthanda ngizomshada ngimthathe and stuff like that, but if it's still umjolo there's no need for them to know as long as they know ukuthi emotionally safe and yeah. Yena la izalwa khona ex umuntu wakho bebekwazi bekwamukela futhi kahle. I think bengaziwa mama yakhe because it was shared in a relationship no mama yakhe anyway, so I think mama yakhe bekangazi. The father I'm not sure. Okay. Yeah. So injani personality kasisi lo ofisa ubuyelana naye? Akasolo umuntu othi makwatila aphihlize yonke into esendlini kwasana. Akabamba amaqhubu nenhliziyo enhle. You kind. Okay. Very very kind. Loving. Into apelivela kuyo most of the time qiniso more than anything else ukuthi one be honest with your intentions. Yes. Ungacam like as abachita we lie about stupid things, like the most stupidest things. Yeah, ngento engekho nje, and the things ukuthi mangakhuluma uqiniso nomuntu they would understand sometimes. So yeah, she's that person of understanding, good communicator. Like she's good at communicating her feelings with someone. Okay. A very bubbly personality. Bubbly. Very bubbly, but I'm about bubbly, basheshe ukhala. that's one thing about her. Bubbly, she can communicate once she's comfortable. But she likes her own space. That's the most important thing to her. She enjoys her own space. Private. She likes things private. Like, for example, I think we went out in our relationship, our whole relationship, we went out to like maybe a restaurant or out maybe to Gold Reef City or something like that. Okay. Maybe 3 or 4 times. Okay. In the whole relationship. And then the rest of the time we were just indoors. We were doing things that are romantic indoors, like indoor picnic, those kind of things. Yeah. Isn't there seasons are mostly. So benenza yonke into eyenziwa abantu bathandana naye, right? Yonke. So ube uqala ukufika empilweni yakhe ukwenza lezo zinto ezenziwa abantu abathandanayo noma uke wafica sezenziwa vela? Ungangithathi kaphi? Umbuzo nje ohlanzekile. Well,
Well, on my side, truly speaking, good relationship here too. I've never liked discussing ukuthi ex yakhe bemphatha kanjani or anything like that, because I felt like that would take her back emotionally to that. Yabo, so yeah, izombuyisela emuva kakhulu. So I just thought, no, I won't focus on that. I focus on whatever that I can offer. Okay. And I'm understanding and try to offer that in store rather than trying to compete on or compare with the other guy that was there. Okay. Yeah. So ke nihlukaniswa yini noma nahlukaniswa yini? Nahlukana nini qala? October last year. Last year. October last year. Okay. Yeah, October last year. Yini le yaniqhatha? Kwenzakalani? Shem. Okay. I think I've matured enough now to admit ukuthi I was the cause of everything. Okay. God gave me a very, very loving woman, Shem. God knows. Wenzani? I think ngakhetha abangani more than anything. Okay. I chose the nightlife. So I'm an artist. I'm also an artist manager. Okay. So because of that, I'm usually out at night. Oh. Weekends, really, 90% of the time, I'm out. Yeah, but, so yeah, I think I been Katie Strata too much at that stage. And she wanted just me. Okay. Not money, not the fact that konumuntu ongaziyo somewhere, not the fact that kusasongavele TV, but the fact that you're a person and I appreciate you for who you are and what you bring in my life. And I didn't realize that, on my side. My focus was that, mangwazi look teaser, will fall into place. But yeah, I think the distance, there was distance between us. And yeah, the distance grew very, ngenye indlela ebuhlungu. Yeah, ngenye indlela ebuhlungu. And it's a micro, it was just her realizing ukuthi she has to choose herself more than she chose the relationship, because she had given us her all good relationship, so that's why. Okay. Yeah. Oh, so akekho umuntu ojolile la. Hey, ungangifihleli mina. Awungangifihleli mina. Enzekeni? Well, ukuhlukana kwethu akuzange because ukuthi awunaso isikhathi for yena. Yeah, isihlukaniswe ukuthi anginaso isikhathi for yena, and she was not getting like akasatholi nenkonzo as much as she used to in a way, and obviously yeah, but part of that was that I cheated. Toys? Ayisho bungenaso isikhathi. Why bungathengi toys ukusave i-relationship yakho? Because awunaso isikhathi. Itoys iplastic. Okusho ukuthi aliwenzi umsebenzi. Okay, asiphumeni lapho. Thank you. So ekuhambeni nesikhathi wabona ukuthi akuhlangani. Wena uye wakhipha igama ukuthi ngicela sihlukaneni, noma walokhu uhlehla nje kancane, noma uyena wakhipha igama ukuthi sihlukanani, noma wavele nje wenza into ekhombisayo ukuthi angisayifuni ke mina le relationship. One reason I'm here is because akuzange kube indaba ukuthi siyaxabana, siyalwa, khona unegoal, khona no, it was none of that. Wangihlalisa phansi. Okay. Wangihlalisa phansi, like wangithulela nje ama emotions wakhe nokuthi uzizwa kanjani with the whole situation. Yeah, and that's when she told me ukuthi I need distance from whatever that's happening between us. Okay. I love you, yes, kodwa ukuthanda kwami sekumosha mina kakhulu. So because of that, she decided that bengicela nje sithi ngithi uzithola nawe uyozithola sazi ukuthi sifunani when we come back to a relationship. Okay. Yeah, and yeah, it is. Yeah, now it's about to be almost a year. Angiyizwa le gap yanyiwa, and namanje yabona sekuyabanda. Okay. Indlela ekubanda ngayo ivele ukukhumbuzele yamfudumale bengithola ngaphakathi. Yeah, so yeah. So what if yena usenoperson wakhe asathana naye and angafuni ukuthi aphazamiseke njengoba esenaye empilweni yakhe? Yeah, angeke ngiphatheke kahle. Truly speaking, angeke ngize ngiphatheke kahle. And this is a woman who really loved me.
yeah, mabathi you've lost the real one. I think ngule situation on my side where I look at her and I reflect ukuthi lo muntu bekafuna nje ngibe I better version yami. And I mean just because bengibona bangani ngibona obviously sengizibona ngikwazi ukuhlala nama celebrities somewhere somehow. I thought I'm bigger than the relationship ngakhohlwa kunaye you know for a moment, so because of that yeah. Okay. Ngike ngamphonela ngalamalanga ngamthola and uvumile ukuza kuyikona ukuthi akazi ke ukuthi wena ubhalile akazi ukuthi uwena ufisa ukuthi ubuyelana naye. So ngokumazi kwakho nangendlela ekwenze ngakhona ekade kugcina mawubhekile uzokuthokozela nje nanokubona ke. I'm hoping uzongithokozela. Because on my side, there's a lot I had to work on during this time. I felt like I've worked on the part that bekakhala ngayo kakhulu, which is ukhetha abangani. Okay. Nezol over everything. So yeah, I think that's the part that yeah, but umuntu right. I don't think ngendlela esihlukane ngayo akusindlela ukuthi nami mangibona ukuthi sele salwa mhlambe. So I think she'll be cool, but uzomangazwa ukuthi maybe why now out of all the time, yeah, but so but me on my side I feel like I'm ready for her. I feel like I've healed enough from the hurt that I caused her and the hurt that I caused myself during the time. So yeah, ngifila ngathi ready for me nesayidini lami ukuthi ngibuyele and ngimthande ngalendlela le engifila ngathi udeserve ukuthandwa ngayo. Okay. So into engifisa uyichecka la okugcina ukuthi ufuna ukubuyelana naye ngesimanga sokuthi uyamkhumbula noma ufuna nje ukwenza izinto zibe official uye kubo ngokusemthethweni. Noma uyamkhumbula nje ngoba phela vele umuntu obunayo vele empilweni yakho. Umngami lo. Okay. Umngami lo. And I feel like I'm in a journey of legend lendlela esengihamba manje idinga yena kakhulu because umuntu ongiunderstandayo. So beside inkumbulo nani ngiyazi ukuthi ngiyamdinga empilweni yami manje. Okay. So that's why I'm saying I need her back in my life because unzima la ngaphandle madlulu. Ithi ngibuze lokho okugcina ke ncinci. What if yabo ithi ngitshela something kuyenzeka uthola ukuthi awukho kubudlelwane usuhlukanele nomuntu wakho kodwa umzimba awunandaba nokuthi wena uhlukanele nomuntu wakho awunandaba nezathu ohlukanele ngazo nomuntu wakho umzimba usukudinga ukudla kwakho umzimba usukudinga ukunakekela ukuthi awusathandana naye ukuthi kwenzeke awuhlangani umzimba kuyenzeka ukukhumbula ukuthi okay yabo namhlanje ngathi ngenze something ngibe right. So what if ukwenzile lokho noma kuthiwa awazi kodwa mawuthi October last year seside kakhulu leso sikhathi because sikhuluma nje half wonyaka. So angeke uzube nandaba ukuthi usenzeni la ekwenza khona noma kuthiwa ubonanga kodwa if into eyenzile uthola ukuthi umqondo wakhe njalo usuzolokhu ucabanga lapho ukuthi kade ngilapha noma kuthiwa uyabuyelana nawe. Sure. Ngiyangizange ngicabanga. Ngingabusaphendula ithi ngivele ngimlande ke. Ngiyacela ukuthi silandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke usisuvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi amukele isicelo sethu. Ngike ngasho ke ngaphambilini ukuthi sihlulekile izolo lokho akusho ukuthi nangakusasa sophinde sihluleke futhi. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Yebo. All right. Ngiyaphila nami uma bani? Madube. Dube. Ngiyazi. Ubuye kuphi? eThekwini. Ubuye eThekwini? Kuphi? Everland. Everland. Oh, eGibengweni. Yawazi ubudele naye? Yebo ngiyamazi. Umasela kuphi? Umuntu engithandana naye. Dala. All right. Kwase kwenzakalani ke? Nahloniswa yini? Uyazi naye, yazi naye. Okay. Lento le yanhlukanisa kudala ngenhliziyo embi. Sahlukana kahle nje. Oh, okay. Mhlambe ngokucabanga kwakho nje usafisa ukuphinda umnikeze elinye. Angisho uzwile igama leshow lithi iLove Back, right? So njengoba ebhalile vele na kanjani vele ufuna uthando futhi wena. So
indlela enahlukana ngayo mawuthi nahlukana kahle kwangekholwayo zazingekho izimpi ngokubuyela emuva komqondo wakho mawubhekile kusangalunga nje kunini noba uthi niphinde nizamhlanganisa uthando lweni futhi. Lapha ngeke ngisho ukuthi mhlawumbe kungalunga mhlawumbe ngeke kulunga. Okay. Ngoba into eyahlukanisa kahle kahle ukuthi wayengenasikhathi nani nani. Umuntu angithi uyayilungisa mayihamba ikhathi. So nami angazi ukuthi mhlawumbe yena useshintshile noma mhlawumbe akashintshi. Angazi lapho. So ubungakabi naye omunye uphesini empilweni yakho? Cha. Kwezothando? Cha. Mina angisumuntu othanda ukuphuma vele ngithanda ukuyihlalela endlini. Nalezo zinto sobe ngibanjwe isikolo nje. Okay. So-ke ubhalile-ke uhlelo elithi i-Love Bag ka-Black Life TV ngoba nakho efuna ukuthi siphinde simhlanganise nawe khona ezokwazi ukuthi ayikhulumele yena. Ebhekile nje ubuso nobuso. So ngiyacela umnikeze isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Tobelihle. Yebo. Yaphela mama. Ngiyaphila. Ngicela ngokubonga ukuthi ufikile la. Yeah. The past few months bengizama njengoba sakhuluma masigcina ukukhuluma mina nawe ukuthi kumele siyozilungisa. Mina sayidini nami ngifila ngathi sengcono sekuningi ngikushintshile. Ngidedelile indaba yabangani. Umthunzi wenkukhu angisasondeli kakhulu kodwa ngisesekhona lapho. Yeah, kodwa ngizimisele ngokuthi ngiqale impilo nawe. Ngizimisele ngokuthi ngizimisele nawe futhi. Ngize la ngoba ngicela lelo thuba ukuthi manje sengimisele nangokwazisa kubazali bami. Ngizimisele nokuthi omalume bakwazi manje. Ngiphethe kahle sonke lesikhathi engibe naso nawe. Angizange ngibe nenkinga. Emaphutheni ami yilo ngixolela. Unginikile ithuba lokuthi nami ngibe umuntu ngizama ukulungisa amaphutha wami. Ngibonge lokho. Bonga uthando lwakho, impatho nayo, inhlonipho nayo for mina. Ngaso sonke isikhathi nenhlonipho nayo ngokwakho. Ingakho ngithi mamasi. Ngicela mamasi. Cela ubuye ekhaya. Kodwa isikhathi esingaka yini wena ekhombisayo ubuwena ukuthi usushintshile ngempela? Nami ezongenza ukuthi ngithembe ukuthi usushintshile. Angikholwa ukuthi amazwi azophelela mhlawumbe izenzo uma nginika ithuba. Ngoba amazwi ngokwawo awanele kodwa uma nginika ithuba ngethembisa ukuthi ngizokukhombisa ngezenzo zami. Ngiyakuzwa lokho kushoyo angiphikisani nakho futhi. Angazi impela ngithini. Ngazi angifuni uqamba mama. Usamthanda ngisho? Cha umthanda yena ngifuna uqamba mama ngisamthanda. Usafisa futhi ukuba naye? Ngiyafisa ukuthi silungise. Okay. Kodwa uma eyimisele naye ukuthi ngempela ushintshile. Yeah, uyachaza ukuthi useshintshile use-right and uzokunikeza isikhathi. Ngeke safana nasekuqaleni. Manje uthi uzimisele futhi ngokuba nawe. Uzimisele futhi ngokukhombisa uthando. Cha yena umuntu wami bakithi sithandwa sami. Isithandwa sami lesi. Uyazi naye futhi. Okay. So isicelo sethu uyasamukela. Cha uma yena ezongithembisa ukuthi ushintshile njengoba esho angithi uyasho yena ukuthi ushintshile. Yes. Uma ezongikhombisa futhi ubani waziyo mhlambe nje. Okay. Kuyolunga. Mina ngazi-ke kwaZulu kuthiwa intombi awuyisheli kaningi. Mase uqonyiwe nje usuqonyiwe. So ungalokhu ubuyele emuva entweni ngicela uxhuma iketanga fawukhiye hanje once. Cha siyagana manje. Yes, kodwa ngeke ngicela umshiye namazwi oyohleze wakhumbula ukuthi ngelanga wawubuyile uzocela ngalo uthando futhi wamshana lamazwi owenza sure ukuthi eyohleze ephila enhlizweni yakhe. Mina ngiqhubeka nobudlelwane benu. Umshiye nje right. Kube ukuthi niqala vele nje kahle endaweni clean. Engenazi inkulumo engenayo imibuzo eminingi. Into engizokushaya nayo ukuthi ngikhethe wena. Ngibayekile abangani.
ukukhumbule njalo lokho. Inhliziyo yami senginikele wona yonke. Indaba yomgwaqo nokudlala kusekho lokho. Ngimisele ngawo mama siyangazi angizwani nje nokudlala. Ngibe nje namaphutha engibe nawo angizange ngibone uthando bonalo for mina. Kodwa manje into engimele uyazi ukuthi ngiyalazi uthando nalo for mina. Ngiyazi ukuthi ngithanda kangakanani. And angeke ngikuphoxe kulona. Uzwile Mbuyeza? Hayi kuyangijabulisa ukuzwa lokho akushoyo. Ngiyayithokozisa inhliziyo yami. Okay. Ngiyabonga kakhulu-ke ukuthi usinikezile isikhathi sakho. Wasihlonipha wafika noma kuthiwa bongazi ukuthi ubizwa bakho kodwa ngiyabonga kakhulu. Muke lapha ekhaya, Shilo ngathi mesihlulekile izola kusho ukuthi nakusasa sihluleka. Ucu uyakhombisa uma Mbuyeza ukuthi ucu usahlangana futhi. And kubuye ngazi ukuthi basazohamba indlela ende. Bengaphazanyiswa lutho othandweni labo because ubhuti ngala ushila ithembiso zakhe and mina ngokwazi kwami ngazi ukuthi isithembiso siyafezwa. So ke siwinile. So babhukhela ke picnic bahambe beyohlela izinto zabo wo2, indaba zabo wo2 ehontshi lawo lelo mina ngizingeni. Kodwa ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, share. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.